Musani ukusikhohlisa. Musani ukusibiza ngabangani benu nibe nisifisele okubi. Seningakhuluma-ke nigcine la nithanda khona. Nina ninakho usihlekisa inhlinini nibe nisibophela amathuna ezifubeni. Yazi futhi nina nizibiza ngabangani bethu. Kodwa masihleli nabangani benu beqiniso nihleba ngathi futhi nikhuluma amanga ngathi. Eyi laba esibabiza ngabangani bethu bagcwele amanga nenkohliso futhi abafuni ukusibona siphumelela. Basibatshela ngamaphupho ethu bawabukela phansi. Bese besichazela ngawabo amaphupho. Ngiyafisa ukwazi ukuthi umngani kanjani nomuntu ohlebayo ngoba njalo uma uflathela ukhuluma ngawe. Ngiyafisa ukwazi ukuthi ngabe umngani yini naye.